Bhuti uThixo ukade ukulindile lapha endaweni yesithembiso. Isikhathi esibalekile sesidlule. Usumane ufunani lana? Ngiyakhalalisela Mnumzane Sithi Medali. Ngicela niyeke lo msangano. Sumani. Ukuwa kwakho sekuqalile wena mthakathi. Yabona indodakazi yami ishaya induku ngokufa kwakho. Umshado wesahle bengoba nje siphoqelekile. Akukho nje futhi okudlula lokho mina ngiyacela. Ngitshele Sumani ukuthi wena ngabe usangithanda yini namanje noma cha. Ngitshele. Ngiyakuthanda. Wena ukhalisa usisi wami manje buka-ke ukuthi ngizowenza umndeni wakho ujeze ngawo konke nje lokho. Izinto seyigaya ngomunye umhlathi manje. Uyayithola wena. Uze ungakujabulela ukunqoba kwakho uma le mpi ingakapheli. Ngoba ukunqotshwa kwakho kungakumangaza nakho. Impilo kaSumani ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha ntambama kuStar Khanya.